zami zingakanani yobegezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Njengoba ngikhuluma nje ngikhuluma ngezinto bakwethu eziba inkinga kubantu. Kunabantu ababa nenkinga othola ukuthi umuntu sehambe ngisho ibhedlela kodwa abaliboni inkinga kuyena. Kanti inkinga ekulowo muntu yilumbo lezinto ezakhiwe ngesizulu. Akuvamile ukuthi esibhedlela bayibone. Akuvamisile. Ziyaye zibehlule. Thola kusekuthi ungazi udebeze uhlinzo wenziwe yonke into ngobani ayibonakala into yakho ngoba yakhiwe yisizulu noma kufana ukuba unabantu abadala abakwazi ukubona abantu abodokotela ukuthi wena unabantu abadala abakwazi ukubona lokho. Sengithi ke namhlanje engifuna futhi ukuthi nikwazi ngoba ngiyathanda ukuthi izinto nizazi zonke. Uyabona nginomuthi la okuyiwona oyinkinga noma ngabe kuthiwa mhlambe unelumbo. Leli lumbo leli lokukhukhumala isisu kube sengathi unembavumba vesisu ungaqondakala ukuthi kwenzakalana esiswini sakho. Nginawo lo muthi okushaya lolo lumbo lelo ngoba uthola ukuthi isisu sakho sikhukhumele siyakhukhumala nje size sibe nezinto ngathi ziyahlaba samahlaba. Nginayo lo mbiza leyo ikhona la ekhaya kwaGogo Mseleku ekuyiyona engisiza ngayo abantu ngaphandle makuthi isisu sakho nje oziphiwele sona uJehova wakunika sona nje wakuphatha igqinsi nakhe ngikupha kona. Kodwa uma kungenjalo kuyinto yakho umuntu hayi bandla siyayishaya nje sivale leyo nto leyo. Uyabona ezinye izinto uyabona ungazi usuke uyigijimela ibhedlela uyigijimela kodokotela uye koma clinic uthola ukuthi ababoni ukuthi yini. Kanti ilumbe lakhiwa laze lacashisa ukuthi lingaveli ngoba kufanele ukuthi wena likudle lize likubulale. Okubona umuntu ukuthi athi into imphethe la isithweni sakhe sangasese ukhomba ikhanda betshela abantu akasho athi ngiphethwe ikhanda. Uthi azibuza ukuthi uphethwe ikhanda kanjani lo muntu uthi uyambheka ubone ukuthi akukho khanda eliphethe lo muntu uyiphathele enye into kodwa akafuni ukusho ngoba yakhiwe lo nto ukuthi angakhulumi ukuze azafe engakhulumi. Uyabona ke njengoba manje kunjalo abantu benjalo benazonkinga enjalo gcina umuntu efile ngoba futhi abafuna ukusukuma baye kubantu qala ukuthi safuna ukubona ngisazozama ngisazochatha ngibone ukuthi kwenzakalani. Asisho ukuthi ungachathi asisho ukuthi ungazami zama kodwa bheka phela nawe into ezokwenzela inkinga kuwena ngoba ayikho into ebaluleke njengokuthi impilo yakho nomndeni wakho uyinakekele. Nakekela impilo yakho ukuze izinto zakho zonke zibe sohlwelweni nekhaya lakho kube yikhaya right. Uze uphinde futhi uma umuntu ungagcini unento eyisifo kuwena esigcina sikwakhela isigcwagcwa kubantu uthi noma uhamba kubantu abantu begcina bebuka nje bethi ayisuka yilo sebenzisa amakhambi quma geza phalaza ukuze ugezeke. Abathi uthi uma ubona umuntu nje umuntu akubona uthandeka. Ake makhosi amakhulu siyabonga kakhulu ukuthi nilalele zonke inkulumo zethu esizikhulumayo. Ningene ku YouTube, ningene ku TikTok na ku Facebook ngiyatholakala. Engisho lokuthi ke niwabheke wonke amakhasi wami lapha nizongithola khona ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu baba amen.